kukhona izinto ezimbili bantwana bakanhliziyo empilweni yomuntu ezifunekayo ukuthi umuntu ayisebenzele ayilwele. Eyoqala inhlonipho. Ayibonge inkosi. Amen. Eyoqala inhlonipho. Hayi, ngiyafuna amen enhlonipheni. Amen. Ngoba uma ungazange wakhuliswa ngenhlonipho kwasekuzalweni kwakho noma usumdala kuyasho ukuthi awuzangihloniphe ebunganeni bakho. Ayifunda usumdala inhlonipho. Ukhuliswa ngaye ekhaya futhi ayifundwe esontweni, ifundwa kini. Esontweni thina siyagcwalisela. Uma ubuvele wehlulekini nasenkonzweni uzofika usehlule. Ngoba vele wehlulekini. Ngifunda iBhayibheli, ngafunda incwadi kaShembe, efunda ekuseni nasemini. Kuthiwa indodana nendodakazi ayihloniphe uyise ukuze kwandise ukuzokuphila kwayo emhlabeni. Anti kusho njalo? Amen. Angimuzwa mina uNkulunkulu ethi indodana nendodakazi ayihloniphe mina uNkulunkulu ukuze iphile kade. Ngizwa uNkulunkulu emisa umzali phambi phakathi komzali nengane. uNkulunkulu umisa uyise athi insuku zokuphila zikuyise, athe kanini nezokuphila zikunini. Amen. Amen. Angizwa mina uNkulunkulu ethanda ingane noma iligagu noma iphiwe ukuhlabela kahle noma iphiwe ukusina. Athi uNkulunkulu ngoba wenza kahle phambi kwami uyongena. Ngizwa uNkulunkulu emisa umzali phambi kwengane. Amen. Amen. Azathi ilokhu nifani bancane nje. Akusho njalo? Kuyisizana ingane ukuba ithi iyathanda unyazi ingamhloniphi umuntu omdala. Indlela idlula kimi. Yeah. Hambe kuyofika unyazini. Amen. Amen. Kuyisizana ingane ukuba iqhenye ngokuthi likholwa kodwa ingamazi umuntu omdala. Yeah. Ngoba uNkulunkulu akana agreement nayo. Shaya. Wenza i-agreement nomzali nayo. Wathi imihla yokuphila kumuntu omdala. Ikhona inekonsoli bamncane. Amen. Abantu abasha bekukuhle bayiqonda inkolo. Ukuthi inkolo ayiqale futhi iqala kumzali kuqala. Behlukanisa abantu abasha ukuthi umthetho womuntu uzaphila benesuku ezinde inhlonipho. Angahloniphi kuyise ekhaya agcine lapho. Ahloniphe ahlangana naye emgwaqweni. Ukuzathi lo yakwabande ngane. Ayithi awu ngifisa ukubona wena. Ngoba uyisozela umuntu. Yazi lo yamuntu omhlonipha nasemgwaqweni. Wandisisa ukuzokuphila kulezi uNkulunkulu abephezona. Yebo. Lo yamuntu ohlangana naye emgwaqweni wakunikeza isibusiso. Lo muntu wandisisa ukuzokuphila noma ngabe uyamhlonipha uyihlononyoko. Uma nendaba nokuhlangana emgwaqweni elise engeyihle lenyoko vela uhloniphi. Vela uhloniphi. Phela ngabe lenkonzo seyibulala uma singeyikhuluma lezi zinto. Angayibhala uShembe lencwadi ifundwe isabatha nesabatha. Athi hlonipha uhlononyoko bese sikwenzile lokho. Inkolo iqala la enhlonipheni iqala. Ukhona amen endlini. Amen. Elesibili igama sokusebenzele elokuthi ngiyabonga. Leyekile kodwa lisidudla
igama lokubongwa. Asumuntu kuye ngiyabonga mntanami Nkosi ubusiso. Ngoba uma uyofa unensolo ungabusisiwe ivele indlela yakho yonakele. Akube yilona lowo asebenzela ukubongwa bantwana bezulu, kube yilona lowo futhi incwadi yami lamaHebheru 13:16. Akube yilona lowo enze kahle komunye umuntu afuna igama lokubongwa. Ningakholwa ubunene nokusiza. Ningakhohlwa ubunene nokusiza. Ningakhohlwa ukuba mnene nokusiza. Ukusiza ukuphana, ukusiza kupha omunye umuntu, ukusiza omunye umuntu. Ningakhohlwa ukuba mnene ebese niyasiza, nisiza omunye umuntu. Ngeke kukusiza ukuyithusa ukuphangicela lutho lwamuntu mina kodwa ungabusisi. Ngokuba iminikelo enje ilungile kuThixo. Hlala phansi baba. Umnikelo obamnene nomnikelo wokusiza umuntu uwona umlungelo olungileyo kuThixo. Noma usiwabelwe konke uNkulunkulu akubusisa ngazo zonke izinto ayidingwa inyama, kodwa uma ungenaso isibusiso zizeleze. Hlephula kulokho okuningi uNkulunkulu akuphe khona ukuhle lomunye umuntu ukuze athi ngiyabonga Inkosi ikubusise. Hayi, amen mncane. Ngifuna usube impela amen. Bayafika abantu ebusuku baphuma emsebenzini balekisile, bafica umuntu endleleni athi lo muntu ngicela ukukuphathisa baba, ngicela ukukuphathisa mama, ngikulengisise. Ahambe naye lo muntu emlengisisile azawufika la ekhaya. Uma esengena ogangeni lomuzi athi umuntu hayi sengibuyele emuva, kanti umomubi umuntu swafa. Yebo Nkosi. Wathi msubane phathisa indoda eyayiqhamuka eGoli ithwele ikhwama ihamba ibanga elide iyehla kude nezimoto. Wathi lo muntu anguphathise umuntu kaNkulunkulu, ngimi lapha nje kulinda wena ukuba ngikuphathise. Yayisimпhathisa ihamba naye uma isingena ekhaya. Wathi hawu umuntu kaNkulunkulu sengiyahamba benguphathisa. Wathi lona ngiyabonga umuntu kaNkulunkulu, Inkosi ikubusise. Wathi lona hawu waze wangisiza we umuntu kaNkulunkulu, ungibona ngilapha nje ngizofuna lelo gama. Ngibona ngilapha nje ngifuna igama ethi Inkosi ikubusise. Ngibuyiswe yilo, ngize ngafa mina ngisolwa akaze ngibusiswe umuntu emhlabeni. Sobusisiwe nje, uyabusiswa nje. Sizakubona thina lapha leli thempeli Nkosi uhambile. Silokho sikubona wehla wenyuka. Ufuna uNkosi ngibusise ngoba uyithwele. Uthi mina nginakho konke. Mina nginemali yami. Mina nginezimoto zami. Angigibeli imoto yomuntu. Awugibezi umuntu futhi emotini yakho. Nginokudla kwami mina. Awuphi umuntu ukudla kwakho udla wedwa. Uzobusiswa nini? Uzobusiswa nini? Nasoni indaba ofuna sikhulume ngayo bantwana beNkosi, ofuna siyisebenzele kuleli izwe. Ngoba bantwana basezulwini, yabona uma umuntu umenzela into enhle ngesikhathi ekubusisa uyabhala obhalayo naye kube kucishe umuntu. Namhlanje sekujikele esathi bulawa uyothi uNkulunkulu wambusisa izolo. Yeah. uNkulunkulu ubhala kanye akabhali kabili. Usuma
umenzela umuntu into enhle wajabula wabusisa uyabhala obhalayo ezulwini nenakho idlozi liyajabula ukuthi nanga umuntu okuhamba ubusisile wakuphi into enhle lo muntu namhla usuphethe umkhonto usufuna ukumkhwaza bobuza idlozi lakho lithi usukhohliwe nimhla kwenzela into enhle ubusubulawa yilo belivikela mina ngoba sengivukele uwe kade mina izolo ungibusisile bekithi ke mina kuzeleze izolo akube lona lowo angakhohluka ehlonipheni noma mdala amen uyambona ngathi sengiqhaqhazile nje ngoba ngiyazaza ngifuna ukutshelwa mina ngiyayitshela thani nami amen thani nami amen mina ngiyayitshela nje ngifuna umuntu ozongitshela ngiyayitshela mina ngiqhakaze nje ngoba nahlonipha nafundisa inhlonipho namhlanje ngiyamhlonipha umuntu noma emncane ngiyamhlonipha ngimiyeke futhi agibele lapha ekhanda kimi ngimiyeke agijimela ekhanda kimi ngimdedele ngoba akafundiswanga inhlonipho ngayifunda mina ngishona phansi nalapha ngabe nginyeni kwakho ngishone phansi ngifuna wedlule uzothi bhaka ngale uzowa ngoba ngesikhathi uzamawala ngizokuvika mina ngithi busudlula busiyoshaya phansi qhubeka bambelelana John Pray. Amen.